siyabonga asimshayeleni izandla futhi ekakhuluma kamnandi nobhala wami uSesinonhlanhla akhuluma isiZulu engithembayo ukuthi sonke sizwile kahle ngithi siyabonga kakhulu uSesinonhlanhla amazwi okusakha nokusifundisa siyafunda njalo sawathatha sawabeka lamagama sophila ngawo siluleke ngawo siyabonga kakhulu siyaqhubeka njalo neprogram yethu esikhathini samanje kukhona angithi ama department esikhulume ngawo la ngaphambili ne ngizobabiza ngamunye bazenza ama presentation abo bonke bazobe besifundisa ukuthi sibalekelela kanjani abantwana bethu abangene kule nkinga yama drugs angithi nabo abantwana bethu bazobe bezwa ukuthi okay masengenile kule nkinga kuyaphumeka muso ngaphuma ngalendlela ngithi and nokuthi nathi masifuna ukubalekelela sazi ukuthi siqalaphi siyaphi angithi okay manje ngizobiza Thabile ukuthi asukume azosinenzela ipresentation yakhe naye asemsukumiseni ngezandla ezinkulu. Sanibonani. Ninjani? Siyaphila. Ngiyaphila. Ngiyabonga program director ukuthola lethuba. Ngiyezwakala? Siyama volume 10 lo ngikhuluma ngayo seyifikele phezulu vela ayikuli la. Njengoba sebashilo igama lami nguThobile Makathabethe Isibongo ngibuya kwa Department of Social Development. Ngiyacabanga angiqala ukubona lobuso la eWard 6. Ngivamile ukuza ngisebenze ngapha. Ngicela ukuqala ngi-acknowledge noma ngibonge ithuba engilitholayo program director lokuthi ngizoma la ngaphambili ngikhulume nomphakathi waseWard 6. Ngiphinde ngibonge futhi ngibingelele kubaphathi noma aboba bekuyibona basihambisela ivangeli abafundisi bethu ngiyakhonipha mfundisi ngiyabonga ukuthi sihlangane nathi ngaphakathi kwendawo nawo wonke umuntu othathe isikhathi sakhe sokuthi eze la ngiyazi ukuthi kunenge ngabe siyakwenza ngithi kepha ukuba khona kwenu la ngaphambili ukhombisa ukuthi nomphakathi obumbene ukhombisa ukuthi nomphakathi okhathalelayo indawo yawo mbingelele nakuwo wonke ama stakeholders akhona namanye asazosijoina ngithi all protocol observed bese ngibingelela ke Nkosi yami ngokukhethekile umphakathi waseWard 6 ngizobe ngenze iphutha uma ngabe ngingasho ukuthi selokhu ngaqala ukusebenza ngiyaqala ukubona iward active ngalendlela le very active ngicela nisishayeleni izandla yabona siyasebenza sihambe basibize le nale but most of the time kusuke kuyithi abantu bakuma departments esisuke sithatha iqhaza noma kuyithi esithi asiyene emphakathini kodwa ngiyaqala ukubona umphakathi obambene ngalendlela ukuthi uthola ama ward committees wakhona kuyiwo adecidayo ukuthi thina la mphakathini sinenkinga so sicela ukubiza abantu le nale asizelanga la sibizwe yibo so ngiyaqala ukubona nje ukuthi iward eli active kangaka ngicela ngaloko nibashayele izandla uthi umfundisi sifunde incwadi kaPhilip 4 verse 14 ukhuluma ngokushare uma ngabe akhuluma ngokushare usho ukuthi ngamanye amagama uma ngabe somphakathi obambisene noma somphakathi osebenzisanayo kubalulekile ukuthi sishare so nami la namhlanje ngizoshare information for umphakathi program director ningibezelele mhlawumbe uma ngabe ngiba mude kancane ngizozama ukuthi ngikhathe ngibe mfishane ngoba ngizokhulumela ama departments amaningi ewebakade afanele abe khona namhlanje kodwa ngicela ukwaxolisela ngoba angazi noma siyazi ukuthi kunephoyisa elishonile manje ngathi abanye bakhona ba committed lapho ngibelonga ku structure esisibiza ngokuthi LDAC ngimember yakuleso structure uLDAC umele uLocal Drug Action Committee
uma nisibona mhlambe sihlangene nje indaweni ehlukahlukene sisuke sima departments ahlukahlukene kodwa aba kuleyo forum leyo. Kuleyo forum ngizosho ukuthi khona abobani nabobani nizokwazi ukuthi nazi ukuthi abantu abanjalo nibathola uma niqhumene nathi nifuna ukuhlangana njengomphakathi nikhulume noma nidingide udaba kakhulu lelo lusiphethe le substance abuse. Lapho kuleyo forum khona uDepartment of Social Development ila ngibuya khona mina, and then khona iGS College, siyayazi college yethu angithi la abantwana bafunda khona umasipala wethu njengoba nibona ukuthi nabo bakhona kuleyo forum, khona uDepartment of Health ngoba uma ngabe sikhuluma ngezinto ze substance abuse ne health yethu ya affecteka ngithi. Kukhona abantu ababuya kwa Department of Correctional Services nabo futhi bayangenelela entweni noma ku topic yedakamizwa. Kukhona amaphoyisa wala lokishini newasedrobheni, kukhona ama-organization noma ama-NPO akhuluma ngezinto ezimayelana nedakamizwa. Kukhona uCOGTA la nithola khona ama-ward committees wenu angithi ama-CDW wenu yilapho la nithola khona. That is why namhlanje nibona badecide ukuthi bahlangane nani. Kukhona uKaselman, siyamazi uKaselman angithi. Khona ama-private companies afana nabo New Denmark, abo Siriti, yo New Denmark nabo bayahlala futhi kuleyo committee. Kukhona abafundisi, kukhona ama-traditional leaders, kukhona abantu baka sports and recreation. Angithi niyazi ukuthi masingayivocavoca bese usebenzisa idakamizwa amanye amalungu omzimba agcina afila angithi. And then bese kuba khona umphakathi wethu nawo siyawuvumela ukuthi ube yiphathi yale forum. Uma sihlangene ke umphakathi wase Ward 6 senzani, siba nama meetings bese siyahlala siyabheka ukuthi la eStandard 10 abantu abahlukunyezwa ama drugs abantwana abancane noma abantu abadala. Uma ngabe sesibhekile bese siyaplana ukuthi hayi asiyene Ward 6 ngoba Ward 6 sithole ukuthi mhlambe kune youth enengi engasayi esikoleni ehleli angithi nikhona. Mina ngithanda ukukhuluma necrowd lively. Yenzeka angithi imphakathi asizanga la kuzonifunza information lokho fanele sikucacise. Sizele ukuzonipha iinformation ngalo lwazi nina enilaziyo lwala ngithi. Mina ngihlalela le nkosi yami le Ward 10. Uma ngabe ngizoza la bese kuba yimi engintshelayo ukuthi hayi la Ward 6 yazi abantu abakhona abafundi mhlamba kusiqiniso lokho angithi yini enaziyo. But masenze research sithola ukuthi eWard 6 kunabantu abasha. Mangikhuluma ngomuntu omusha ngikhuluma ngeyouth angithi. Uthola ukuthi badropile esikoleni, abanye baqedile baze banama qualifications mara bawuthola umsebenzi. Mawuthi uyabheka abanengi bakhona sebaze bazinikele idakamizweni. Masenze research uthola ukuthi hayi ukuthi angisebenzi ngibhorekile or ngiyasebenza nedwa ngilahlekela umsebenzi. So sizela ngoba sizokhuluma nabantu abasha. Inhloso yethu besicabanga ukuthi kuzoqala wonke umuntu omusha ongaye esikoleni, ongafundi noma ongasebenzi azozizwela ukuthi yini la angalekeleleka khona. But ke kuyiqiniso ukuthi ama drugs vele ayawu affecta imindeni yethu. Kungenzeka ukuthi uhlele la wena uwasebenzisa mara ekhaya kini khona wasebenzisayo. Kungenzeka ukuthi uhlele la mhlawumbe umuntu ozwana naye uyawasebenzisa. Ngaba umntana wakho, kungaba umzali wakho, kungaba umuntu wakho, kungaba umakhelwane. Because nasemphakathini ngiyazi ukuthi la Ward 6 nomphakathi owazanayo. That is why bathi makushona esimendeni bathi isimende 1 2 3 harap selivaliwe 1 2 3 sesequeuing nibambene nomphakathi angithi. Into engiyaziyo futhi ngamajida ngeke ulimaze umuntu wase desert isikhona angithi. So ni umphakathi obambene kodwa ngiyazi futhi ukuthi kuyiqiniso ukuthi ama drugs sewayenza ukuthi niqhekeke njengomphakathi ngoba mhlambe wena kini akekho umuntu obhema ama drugs kodwa ekhaya ukhona makangasayitholi le mali sekayoganga angeke ayoganga le Ward 2 uzoganga kuphi la eWard 6 kanti nina benumphakathi obumbene kodwa abantwana labasebenza ngomva kwethu sebayenza ukuthi nigcine niqhekeka ngenxa yokusebenzisa idakamizwa. So sizosho ukuthi ningafeli ngaphakathi kwa social development le forum engikhuluma ngayo
ukuthi LDAC siyabasiza abantu abasebenzisa idakamizwa. Step number 1, program director, bafundisi. Umuntu kumele avume yena ukuthi yena unenkinga yedakamizwa. Uyiphumele nje bhuti wami noma sesi wami usuke nje la mphakathini uyiwokhela uhambe lapha ka DSD ufike ubatshele ukuthi mina nginenkinga yedakamizwa ngisibheme for 14 years nemanje angisakhona. Then thina sikwenzayo sivula ifile bese sicala ama sessions wabiza ama counseling session. Lawo ma counseling session ke bese sikhuluma nawe sizama ukukululeka ngekwenqondo. Ngoba uma ngabe usebenzisa idakamizwa umuntu angithi nanga umuntu lo angithi umuntu udaleke ngendlela eyiningi. Umzimba uwodwa kodwa kunenqondo which is your mental part. Kunomzimba physical part angithi. Kunomoya nomphefumulo wami which is my emotions angithi. Bese kunaloko esikubiza ukuthi it's my spiritual well-being. Bese kuba nama social lives. 1 kwa social development uma sizokusiza sikusiza konke lezi zinto lezi sisiza umuntu ngokuphelela ne. Uma ngabe bathi ukulimala kwenqondo ukulimala komphefumulo, ukulimala komphefumulo ukulimala komzimba ngithi walimala umuntu program direct limala isizwe. So into esiyenzayo ke uma ngabe usebenzisa ama drugs siyakusiza ukuthi ukwazi ukulekeleleka kulezi zinto lezi esikhuluma ngazo. Ngoba kungenzeka ukuthi ungene ama drugsini because vele ngokwenqondo awukho right. Inqumo oyithathayo bathe silimele nizwila ngithi and it takes time to heal. Abanye bethu salimazwa abantu esebaze abasekho empilweni zethu but to this day sisalimele and then we result to ukusebenzisa ama drugs. That is why thina umuntu usumsiza from enqondweni ukwehla njalo. Abanye bethu uthola ukuthi uphila esimweni nje impilo ayikho right kahle akekho sebenza ekhaya. Uzubone ukuthi indlela engcono ukuthi ngikhiphe busy ngisebenzisa ama drugs. We look at that as well. Bese sibheka ukuthi emphakathini la uhlala khona uhlala nabantu abanjani. Kunalento ethi show me your friends I will tell you ukuthi uphila impilo enjani. Siyabheka ke ukuthi abantu ohlala nabo noma osondelane nabo bayi influence kangakanani empilweni yakho noma emphefumulweni wakho. Abantu abakulungele yini niyabazi labantu abafakelana ipressure akuthengisa ilimo kuyena ungayi-afford nenje ngoba usiyena sekaye ebhadala installment kancane kancane wena so une pressure ke manje uzuthi athi ngicede lento nje ngibheme ngoba songenile igweleteni so naloko siyakubheka futhi. Then kunabantu uthola ukuthi bayagcina kujala nasesontweni abanye basasho nokuthi baba wethu esezulwini abanye abenzi nezinto the way wena inkolelo yakho ingakhona. So esikwenzayo sivuselela nomphefumulo womuntu. That is why kule forum khona nabafundisi khona ama traditional leaders khona ama community leaders abantu abazosakha ukuthi siphinde sibuye. Uma ngabe kuyenzeka ke emphakathi ekhaya la ubuya khona kunomuntu osebenzisa idakamizwa ningasabi ukumlekelela usizo lumahala. Usizo lunjani usizo? Lukhona usizo liyatholakala kuphela lifuna umuntu ozinikele nomuntu obekezelayo. Esikukhuthazayo thina siforum leya ka LDAC nani la mphakathini fomana ama support group bafowethu. Manihleli namajida ake nikhumbuzane nikhuthazane nangempilo ngoba egcineni thina sikholela ukuthi ayikho sisinhlanhla idustbin yomuntu. And it's sad because thina futhi siphinde siba right off labantu abasebenzisa idakamizwa. And awazi ukuthi lo muntu ungene nje bekwenze njani. Akekho umuntu ovela decide nje ukuthi hayi namhlanje ngibhema ama drugs. Udecide ngoba kunesizathu esithizeni esimenza ukuthi azizwe ngaleyo ndlela ngaleso sikhathi. Namhlanje kungawuwe ukhombo omunye sasa kungaba ngawe. So siyacela ukuthi singaba rightini off. Zamani ukubasiza usizo lukhona luladuzane nje kambila nisho ukuthi ayi mina ngihlala nosisi wami ngibona manje kube uyaphuza kakhulu. Hey bosisi siyaphuza shem. Siyaphuza bomama ene angazi ukuthi leyo nto leyo izosilekelela ngani njengomphakathi. Yebo siyayijabulisa akukho kuronga ngithi. Phela wonke umuntu uyajabula uyayijabulisa. Kodwa nawe ukhumbule ukuthi ubalulekile kuwe. Mama mina ngiyithi mina kuqala ngami qala ukujabula. Before uyojabulisa omunye umuntu sijabulise wena.
before uyofuna ukuthandwa womunye umuntu zithande wena. Ucabanga ukuthi ungathanda umuntu indoda endala enamazinyo ayi-32 oyithola inepasi oyithole isebenza mhlambe ori inenkinga zayo bese ucabanga ukuthi lo muntu uzokuthanda wena ungazithandi. Asizithandeni bomama, asizinakekeleni, asazini izinto esizifunayo empilweni. Singayi nje ngokuthi siyaphila namazi umuntu ovukayo nje alala uphilela ukuvuka uyalala uyavuka. Awunayo nje wena into ekuhluphayo. Akukho right. Sengivala sengigcina. Ngishilo ngathi usizo lukhona le substance abuse. So ngiyathemba ukuthi ukuza kwethu la eWard 6 nokuthi umphakathi wenu ngoku-arrange lento le sizoba nama client esiwatholayo out of this Sinhlanhla. I-referral system yethu ilula ke ngoba nina niphila phakathi kwama-ward committees are very active. Uyamtshela nje ukuthi ayi mina Sinhlanhla noma mamnisi mina ngathi ngidinga usizwe nemanje angazi ngiyofika kanjani lapha ya. We are just phone call away kubo. Bayasifonela then usizo lukhona. Into ebalulekile isineke ke emphakathi. Abantu abafuna ukuthola usizo ngoba banasineke. So ngicela nisibekezelele usizo lukhona but lifuna ukuthi ube nesineke. Engeke ngikushiye ke sengihlala phansi. Hey, ile enye ye-GBV. Siyabulalana. Siyashayana kuze kube normal. Yabona uakteka umfana akteka azathi akuwe nje kunormal uvuke kusasa futhi ushona khona. Why? Ngoba uncenga nje ukuthi mangamshiya Nkosi yami hey uyozathola uthobile. Ungamareleke manje endodeni awusafuna ikuzuza. Asithi futhi bayekeni abantu benu. Asiziphatheni kahle emakhaya na kuma relationships. Umuntu mawungasamfuni bhuti wami shiye. Umuntu makangasakuthandi uyamuzwa mose umuntu makangasakuthandi. Uyezwa ukuthi ayila le ayisahambi ke le. Ishiye hayi ngoba mhlambe ukuthi umshiya ngoba kwenze njani ngoba ubona ukuthi la unisela khona akusamili kahle. Bomama asizithandeni, bomama sizikhuthaleleni, bobaba siphatheni kahle Nkosi yami. Asiphathaneni kahle ngoba lento nizwile ukuthi khona ubhuto gubhuma intombi yakhe amehlo ngescrew driver. Yabona nje ukusho ukuthi ulimele la ngqondweni lomuntu. Uma ngabe uzizwa ukuthi umuntu uyamthanda umthanda ngokweqile enemanje uyakushiya. Mshiye ngoba lo muntu uzokufaka enkingeni umuntu ozoboshwe ekugcineni kuzoba uwe bhuti wami. So ngicela siphathaneni kahle sakheni imizi mase si ready yakho umuzi mase u ready. Ungahlali nomuntu alibela kudina. Nyabaza bo mangabuza nje random biso ngifike nje ngibuze ngithi bhuti umama akakho ukubiza ngobani. So waba yilo hey nangoko le uyabuya bathini baba badinekela nasekhaya noma usemsebenzini uzufise nokuthi ungashayisa. Yabona lento ukuthi mama wena anele masaqala kumnandi sibizana ngabo baby. Hayibo sihlale sibo baby bakwethu. Please umuntu akabe ubaby emntwini wakhe. Enema ubaby phela sishinto encane ngithi. Manje ninabo mama siyavuma nje uqala ubaby. Hayi uqaleke manje ungene la emzini ube uMasikhosana. Masikhosana avela abantwana. Hayi umama Sibongile. Jabulela ukuba umama Sibongile. Hayi umama Sibongile. Nini bathe inalo mama akho. Nalo mamenu lo. Mayisuka kumamenu yoba uye wena. Mawusuka kuye wena uyoba yilo. Waba yilo uyindlopho. Indlopho phela iyadlopholozwa isinoma kanjani. Mina ngubaby I remain baby nje ngizaze ngichuphe ngibe ugogo omdala ngifuna ukuba ubaby. Ngoba mawulibela uthi baby uyakhumbula ukuthi ngiswane phela kumele ungiphathe kahle. Nabo love nibabize ukuthi hayibo love. Hayibo uzomkhumbuza phela abantu besilisa banayo lento le inolaka yabona mara mawuthi love uyadamba kancane asathuthu uyaza ngendluzula uthi hayibo love hayibo yima kancane bolaka uyasaga kancane manje hayi lona ayidinga hayibo asehliseni ulaka asilehliseni ulaka ngoba lento le oyenzayo kumuntu wakho phambi kweingane zakho ukhulisa the very same thing. Umntwana uyabona, umntwana uyabuka, umntwana ufunda ngokubona ngithi. Ngelinye ilanga lo mntwana uzothi makathi uba no boyfriend, amuhake ngenye impama uyifunde kubaba lempama ukuthi ubaba bekavela lahlela umama lenye impama.
So asikhuliseni isizwe esizoba right. We are very worried ngabantwana bethu ngoba indlela esibakhulisa ngayo ayikho right. Nabo ngicela ukuthi nibathande umntanakho uthisha uthisha womntanakho wokuqala. Uma ngabe umntwana azofika ekhaya sisinhlanhla akutshela ukuthi esikoleni mhlawumbe umema uthe or abanye abantwana bamphathe kanje mlalele ngoba egcineni asibalaleli kanti kunezinto ezenzakalayo nibonile abantwana badlengula ngisho esikoleni bazomthinta umntwana kungabi aware ngoba wena indleko yokulalela awunayo uhlale kuye wena ngumfuna umuntu obiza umntwana ngoye wena ngenhliziyo yami yonke asithi ye wena kumntwana hey wena woza la hey nina sukani lapho wonke umuntu mayevela unegama lakhe. So never ever get tired of your own child ngoba waqala wathi ye wena awumhloniphi wena nathi angese umhloniphe lapha ngaphandle. Asibizaneni kahle sithandaneni ukuze izwe lethu libe safe. Siyabonga kakhulu ukusimema la eWard 6. I hope ukuthi information ye substance abuse nizoyispreada even kumajita ahlalayo lapha ezitolo emahostela nakuphi emakhoneni la nasikhona ukuthi kunenkinga yezidakamizwa. Bring them forward asikuguceleni umphakathi wethu ube umphakathi ongcono. Kuyenzeka ke ukuthi uthola ukuthi kulaba abanama skills athizeni sinawo GS la ku structure sethu siyakhona ukuthi sibancede siba refer back to ezikoleni siyakhona ukuthi abanama skills athizeni sibatshele ukuthi ayihamba uthola iphepha so bese sinixhumanisa namanye ama department but asikwenzi lokho uma ngabe ungazange udlule endaweni bathi rehab angithi. So ngicela ukuthi siuhambise lo mlayezo nani majida nihlale nje nithi noma nikhuluma nisho ukuthi ayibo yazi mina usizo lunje ngulizwile endaweni so hamba olufuna uzoluthola iyezwakala. Siyabonga kakhulu isikhathi senu imibuzo ngicabanga soyithatha le mase kukhulunywa ngama discussion kodwa ngithemba ukuthi lokho kuncane engukushilo kuzwakele emphakathini khona umuntu ozophuma la athi yena uyoshintsha impilo yakhe njengami nje mina into engiyifundile mfundisi is to share. Mhlambe ngumuntu onwamarelayo nje uthanda ukubhodla but ngifundile namhlanje ukuthi sharing is caring. Ngafunda ukuthi we must heal silimele guys sonke abanye bethu silimele nje size silimaza abanye abantu ngoba ngajwayela ukuthi ngizwisa ubuhlungu nami sengifuna ukwezwisa omunye umuntu. I've learned that I must heal. Ngifundile futhi ukuhlanganyela nani kule tende ngifundile ukuthi I must learn to build. Abanye bethu siyaphila nje mangathi mama selokwaqala ukusebenza yini ozakhela yona sikhuluma ngemizi ne sikhuluma ngezinto ezithizeni khona umuntu othi mina njengoba ngisebenza ngizibekela ama 100 rand every month because ngifuna ukuzibona ngoDecember nginani yayibona mina ngizozakhela ini or ngifisa ukuzibona ngelinye ilanga ngibuyele esikoleni. You are building yourself angithi. So ngicela ukuthi sikhuthazeni mina yiloko engiphuma nako la wathi ngiyabonga ukungi-invite. I will learn to heal, to build and also to share. Ngiyabonga.